asebegilekile othandweni bazokutshela ngobuhlungu ukuthanda umuntu okukhumbula ngoba kukhona kudinga kwento. Makubalele ngathi kuyanetha. Unokuze eminye imisindo idume emadlebeni yakho uzizwe ngathi unabantu noma uhlelo wedwa. Bafundisiwe ukukhuluma labantu ulimi labo liyashelela. Bakutshela lento osuke ufuna ukuyizwa ngaleso sikhathi mabekuncenga. Ofike namhlanje ukutshela ukufana nobefika izolo. Nozofika kusasa uzofika kutshele lokho kade ukuzwa namhlanje kodwa bonke bathi vote for change mabesho. Hayi ningixolele mina hey. Kodwa nje isystem yala eNzansi umbhede. I-curriculum ishintsha nini namanje ezikoleni sisafundisa izinto engasisizi ngalutho mase sibadala. Mina ngiyovota eParliament mhla kagcwala abantu abasha ngoba kwa-COVID ngaba isilimazanga kube besiphethwe abaholi abakwazi ukucabanga. Akuthina sonke esiphiwe engqondweni. Yonke ingcebe yabamhlophe yakhiwe izandla zabamnyama pho ayiphasiswa ngani imisebenzi yezandla ezikoleni. Mangaka amacala aphelele emoyeni. Ukuthi usiyamhlula umsebenzi lo baba pho usagcinelweni. Hayi ngoba niyadlala ngathi manithanda. Usenzo meyiwe wabula kukhona abantu endlini akaboshwa umuntu kodwa niyahola njalo makuphela inyanga. Ngifisa ngathi nani ningafelwe emakini ukuze nizoza ukuthi kubhlungu kanjani ukufela umuntu obekuyena lethi sinkwe ekhaya. Ofike namhlanje ukutshela okufanayo nobefika izolo. Nozofika kusasa uzofika kutshele lokho okuzwe namhlanje kodwa bonke bathi vote for change mabesho. Nisho ukuthi ziyapheleliswa impilo zethu ngo350 thina singasebenzi. Asinandaba nokuthi ubani odla imali. Inqobo nje manizofeza izidingo zethu. Niyeke ukusicina ngemigwaqo ngoba nalapho siyazi ukuthi nisuke nenzele imoto zenu. Ofike namhlanje ukutshela lokho kade ukuzwe izolo. Nakusasa uzofika uzokutshela lokho okuzwe namhlanje kodwa bonke bathi vote for change babesho. Hayi ngeke seningangibopha nje manithanda kodwa isystem yala eMzansi umbhede. Zonke le inhlangano ziyafana. Abake basiphatha bayahluleka, abasiphethe bayahluleka, nalabo abasazosiphatha bazohluleka ngoba nonke anina future plan ngaphandle nje kwalomdlalo wenu okukwebhana. Ngiyayisaba indoda efaka isudu masikhuluma isingisi esikhulu ngoba incindezelo izwakala kakhulu mayiqhamuka kumlungu omnyama. Ngikwaza nifakane nodwa sikhombiseni izitifiketi zenu phela ngoba thina masifesa nithasamba siyofunda. Kwalokho kushintshana ogogo nomkhulu kwicabinet abekho nabantu abasha ebafanele lezikhundla. Kungenzeka ukuthi ngalolu lwazi lami oluncane leplumbing enginalo sengidonsela amanzi ngomsele. Phela kuleli izwe mawakhuluma ngokwahluleka kwabo uqunywe ejele. Ave ninethupha nina nisikhumbula kuphela mase kuzovota. Mase nibuya ke nisize nisiphathele izikipe ezincane kunalezi nanifike nazo ngokudlule ngoba indlala isibulele lokunahamba nithi niyabuya. Niyafana nonke. Umehluko imbala yezikipa nje nonke nande ngokukhuluma. Luthini uhlelo leni ngalabo abafela umatikuletsheni noma ninandaba nabo ngoba iphila kangcono izingane zenu? Ngoba sekuzovotwa ke manje izibalo zeCovid ayisanyuka. Nithi mala yikho uhulumeni kodwa nibanga izikhundla amakhansela ke nje angiyikhuluma. Ngibopheni manje ngoba kwelandelayo ngizobe nginibala ngamagama. Ofike namhlanje ukutshela ukufana nobefika izolo. Nozofika kusasa uzofika kutshele lokho kade ukuzwa namhlanje kodwa bonke bathi vote for change mabesho. Hayi ningixolele mina hey. Kodwa nje isystem yala eNzansi umbhede. Umncidi.